Ladies and gentlemen, there comes the moment of truth. Allow me to introduce to you the man of God, the man of the hour. Lendoda is my dad. Mofuni ndoda in a fatherhood spirit. Slinyale lo baba kulezi insuku abekho. Abanye ba usugar daddy. And sizela egoli la kugcwele usugar daddy. Becele phakathi endlini kaJehova. La lingasashungayo iqiniso khona. But siyambonga uNkulunkulu ukuthi usasivusela amadoda afana lendoda. He is my chief advisor in my ministry. Baba Mahlaba is my spiritual father. Baba Gumbi is my advisor. Sasa kuzo baba umsiza uNkulunkulu enye imfihlo yenza ngiphumelele. I rub my shoulders against great men of God. That's my secret. Ngisondela kakhulu kumadoda ahambe noNkulunkulu. Experience is the best teacher. You cannot buy experience. Angikhathali noma ngathini ngaba highly qualified. Kodwa emsebenzi bathi we need 5 years experience. You cannot buy that. But I'm not ashamed ukuthi ngihambe nalamadoda. Ministry yami ithe ba expose uNkulunkulu expose kulamadoda. And my life yachange. Mawufuna ubaba ozogona, mawufuna le ndoda iyahlonishwa. He advisor kings in the kingdom of Zulu. Kings olithi nyambiza. We advise King Mswati the dead. Oh my God. And agakucenga mawubhedwa uyabhedwa, wrong, right. He's a man of integrity. Khuluma nje kancane in a base. Manje amantombazane alimala ngoba ivoice yakhe yabona. Amen usekhona. Bazalwane ngomthetho fanele simbise udokotela use-honorishwe more than 2 times. Kodwa akafuni simbise ngodokotela. He's doctor. Uyahamba next month uya eGeneva. Mesuka lapho eLondon. Ebudaleni bakhe. Ayikho indoda ehlonishwa njengalena. Ngaqala ukumuzwa uNkulunkulu nomuntu omusha. Malibonga igama lenkosi. Ladies and gentlemen, let us welcome the apostle, the prophet, the evangelist, the pastor, the teacher, the international speaker, the psalmist, the worshipper. Who's a worshiper? The David of this generation. Hallelujah. In the day to be. Ladies and gentlemen, let us welcome the international speaker as well as the conference speaker. We are specialized nakubantu abasha, nakubantu abadala bengifisa ukuthi ngathi bengabuya manje insuku zisiphelele. Manene na manenekazi. Let us join our hands together and welcome akasayona nje umvangeli. He is an apostle. Let us welcome Apostle Simon Dingan Gumbi from Assemblies of God. Katlehong was a standard on Shani Sandla Dickies. Shani Sandla Dickies. Singahlala phasi. Amen usekhona emidolenzi. Awubamba umakhelwane umnike uhago omncane nje uthi sawubona makhe. Mtshela uthi makhe. Hayi kabi. Kodwa umuhle makhelwane. Siyabonga ke nizama usithole ngezandla bazalwane. Uyabonakala ukuthi ubuya kubantwana. Siyababonga ke labantwana. Aw amen. Umthakatha kabuyele emuva nomuntu mephumile ekhaya. Umthakathe othakatha
akavama ukubuyela nomuntu ekhaya umefica ikhaya lakwakho livutha umlilo njengami nje ngiye ngizwe laba bavama ukuhlasela ngitshelwa yibo ukuthi kuvutha umlilo lekhaya then ke abonakala ukuthi akasakwazi ukuphosa lento ayiphethe kuyashisa la ube safune next door la kulula khona ashiye ngoba awubuyele muthi umuke waphuma nawe ekhaya ukhona abantu abagulayo la abathakathi babe bangaqondanga ukubathakatha bathola kulula nje basebafa nami nginezinto ezisemkantsheni wami bengathandi kubuyela nazo emva unless ngiphinde ngibuye ngelinye langa awayi amen siyabonga NJ baphila abantwana okay all right we're not okay all right okay izolo ngenithembisile ngihamba nabazalwane Sithole nangiza ngiphelezelwa zimoto hayi imoto kuvela ukuthi bhanya bazalwane laba abanye babo bakhulu kunami Sithole siyoxoxa ngelinye ilanga kodwa namhla nginithembisile ngathi sizocela ukuthi asibingelele ubani konje hey kondoda ehlabelayo la Sithole neda wazi lutho Sithole laba bakho abezayo angisana ndaba nangizwe le yandoda mina yakwambethe yakutshela impela awayi amen ngangithe ngizokubeka izandla leKatlehong xolisi cela nakuphuma bonke abantu laba wena kanye nalaba ukhona ifamily yakwaNdumo angazi bakhona yini la oh thank you nakuphunywa nje ngicela nina nomxolisi nize la kimi khona into okufanele ngiyishiye la kuwe mxolisi egameni likaJesu ngiyabonga ukuthi kule new album ezophuma unginikile isandla ukuthi nami ngibe khona hlala uthobekile njalo nje uNkulunkulu ekuphakamisa ungaphakami wena kule landela le album ngithembisile ukuthi nami ngizohlabela nawe ngalelo langa thembisile ngicela kani ukhona lo waka Mangete Sithole ubuya lekithi eDaggaklali lekithi ngiyafisa ukuyibona le ndoda masibonge khona ezinye izinto esingeke sikwazi ukuzibonga thina uma usenziwa uzwa ubukho bukaNkulunkulu udumo maluye kuye inyama yethu ingathathi ne10% yodumo egameni likaJesu angibonga ukubona umnqobo ekhona Sithole phakathi kwethu umnqobi phela sowahlala eGoli wemkhize uphi khabazela awu hlala ekudeni kakhulu umnqobi
hlale ekudeni wathi uwile. Siyabonga. Phela umnqobiso waqeda imatric yakhe Sithole. Njobe lapha nje khona umzalwane lebandleni wazinikela ukuthi akahamba yofunda computer le. Umnqobiso uzokwazi computer weSithole. Uyayazi le ndoda uSithole nabazalwane ononto laba. Umzalwane wazalwe engazange azakhulume. Abanye bamzwile emsakazweni efakaza uNkulunkulu wazenzela umusa ngaye. Ungadlali ke nasu lapha eGoli wemnqobi. Qhubeke ke njalo ungadlali imnqobi. Baba wakhe besimbeka kule insuku ikhaya seliphethwe uye. Kodwa uNkulunkulu uyamsiza. God bless you young man. Egameni lika Jesu. Khona amaphepha azama ukungikhipha emaphepheni ukuthi ngikhuluma amanga ukuthi umnqobi wayengakhulumi. Bahamba bayale sasise Bloemfontein. Sebezwile le abasangikhiphi ku front page. Phepha ukuthi nangu umnqobi philile ngempela. Gijima ozobatshela basikhipha imnqobi. Babefuna ukungikhipha ku front page. Azange simbeke izandla lo. uJehova wamphilisa nje ngefone nje. Azange basikhiphe phepha. Kanti babefuna ukungibeka ku front page. Ngenxa yakho. Qala kwakhe ukufunda nabantwana abanormal waqala 2000 efunda ngimthathile ngamusa lekhaya kwami ekhaya. Waqala wafunda nabantwana abanormal. Ngonyaka kade aphasa kabili. Ngendlela brilliant ngayo. Abohlala emfaka kaka. Ngathi uwile. Baskipha pepepe. Baskipha ekugcineni. Dale. And into the real song. Ngokuba uNkulunkulu umsebenzi awenza empilweni yami mkhulu kakhulu. And ngiyamawa uNkulunkulu kakhulu enhliziyweni yami kule nto. Maningi amathuna usathane ekade ezama ukungifaka kona endleleni, kodwa uJesu akazange avume nami. Ngikhe akusho lokhu ukuthi Jesu ngiqinisile ngithi kuwe ngiyakuthanda. Babisitho ngiyabonga. Bazalwane inkazimulo isibuyile.
umphongolo usubuyile. Amandla ebandla abuyile. Kodwa noma Philist achithiwe, amaPhilist achithiwe. Ngicela ukuthi sigqoke zonke izikhali zethu ukuze sibe namandla okumelana nawo egameni likaJesu. Okuye basalone asiphulekeleni insali kaNkulunkulu. Asikhulekele insali kaNkulunkulu. Nathi mangcwele siyeke ubufebe egameni likaJesu. Amen. God bless you. Lensizwa yazalwa ingakhulumi le. uNkulunkulu wamphilisa. Ngocingo nje intambo zika Telkom zake zathola inhlanhla. Ngathi ngisesitanela ngabiza igama lika Jesu. Phakathi eintanjeni zika Telkom kwagijima igama lika Jesu. Yakuzwa mina. Moya obufebe ungenile ebandleni. Bengikhuluma kwenye indawo Sithole ngithi uAbraham uNkulunkulu uma ethi uSara kuye xosha uHagar xosha nalomntwana ngeke alibone ifa lala ekhaya Ishmael nakasho njalo uSara uAbraham uya kuNkulunkulu uyobuza nangu Sara athi ngixosha uHagar uyazi indoda nasingenwe umoya okuphinga ispiritualizer yonke into uthi uNkulunkulu uqinisile uSara mxoshe lo mxosha nomntwana uyabona nje uma mina nganginguNkulunkulu ngangimbuza uAbraham ngesikhathi uSara athi hamba kuHagar weza kimi azange ayobuza ukuthi ngingangena yini kuHagar wavele wayingenela nje nase kunenkinga soyobuza uJehova enaningizwa uGumbi sibongo ikhaya lilapha kaMfuli yanuka lapha ePlatrand endevunde emagogogweni ila ngihlala khona na ugebela khona amateksi usuka khona emateksini lapha kusesihogweni bese uthi uyokwehla kaSathane nawehla khona uzothola icar wash ebhaliwe phinda ukhulume ecar wash bese uyabuza ukuthi kaGumbi kuphi ungakhohlwa ugibele esihogweni uyokwehla kaSathane Sisemindo lenze egameni kaJesu siyanibingelela. Cela le tape ungiphe yona Sithole. Sambe nayo siyongena lapha ku TPN. Sibingelela ababukeli. Sihambe nayo siyongena lapha ku TKC. Thy kingdom come. Just for few minutes. Cela ke sidle nawe izwi lapha ekhaya. Sifunda thina sonke namhlanje ngifuna ukukhuluma about 4 glorious facts about our Lord Jesus Christ. 4 glorious facts about our Lord Jesus Christ. Mark chapter 15 verse 44. Bese sizogcina ngoPetro.
1 Peter chapter 2 verse 4 no 5. Woza ke studla funda. Jesus. Funda mtaka baba. Mark chapter 15 verse 44. Yes. Kepha uPilatu wamangala ngokuthi ngabe usefile, wabiza induna yekhulu, wabuza kuyo ukuthi sekukade efile na. Yizwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Awuchisana. Sanbonani. Tshela umakhelwane makhe makhathazeke uzashesha qede lo baba lo. Ayeye satane ayeye. Ayeye matimoni ayeye. Phezulu esiphambano phezulu. Phansi ujola phansi. Phansi ngejudla zakho phansi.
Lithi iBhayibheli konke okunomoya ukuphefumula makumbonga uJehova. Ngamanye amagama bokufanele uthi na uphefumula nje. Breathe in. Hallelujah. Out. Glory to Jesus. In. Hallelujah. Out. Glory to Jesus. Bonke okuphefumulayo makulibonge igama lakhe. Ngoba lihle igama lakhe. Away, amen. Phinda sisi. Sokuchaza lokho bese siyadlula. Sigcina ngaloko okunye. Mark chapter 15 Zobuyela verse nezinto 44. emva zingidle emkantsheni yami. Funda. Verse 44. Verse 44. Kepha uPilatu wamangala ngokuthi ngabe usefile. Wabiza induna yekhulu. Wabuza kuyo ukuthi sekukade efile na. Kepha uPilatu wamangala. Lo bekade phambi kwami. Lo bekade ngimbuza ukuthi liyini iqiniso. Ingabe sofile? Ufenini? Lithi iBhayibheli lakho wabuza indoda ebekade ikhona esiphambanweni. Wabuza indoda ngenhlanhla eyambona nakafa. Yakhuluma lamazwi nembala. Ubekade indodana kaNkulunkulu. Pilato wabuza umuntu oright. Wabuza umuntu obonene naye. Ufenini? Angiyekele nje ngesikhathi ngenxa yesikhathi. Qiniso lokuqala ukuthi uJesu wafa. Qiniso lesibili asigijime ngoba khona la ngiyakhona. Akafanga nje kuphela. Wavuka. Wena ubhalayo Luke chapter 24 verse 34 ifundele ekhaya. Akafanga nje kuphela, ivangeli lethu aliphelele kufeni kwakhe. Umethi yena uyindlela neqiniso nokuphila ngoba wafa. Wangena ethuneni, qaphela mntanami, ithuna lalibajwayela abantu abangenayo. Lalinganankinga ithuna ngabantu abangena kulo. Into yathusa ithuna ukubona umuntu ongenile aphinda aphume. Laliqala ithuna, lalela mntaka baba, laliqala ithuna ukubona umuntu ophumayo kulo. Awu amen. Futhi lambona kahle ukuthi njobe ephuma lo akabuyila. Alimangalanga kuLazarus nakaphuma. Ngoba waphuma eboshiwe. Iduku lisekhanda. Kwaze kwasho uJesu wathi mkhululeni. Le duku lali kuLazarus lalisho ukuthi mkhululeni. Nibekele impahla usabuyela lo. Kodwa elika Jesu, oh my God. Lali phakathi ethuneni. Ngithe ngibizwe lapha eRema. Ngathi ngena nje. Moya ingcwele wathi beka konke lokhu bokubhala okwakho. Akoshumayele ngokuthi nje iduku uJesu ngesikhathi evuka. Lithi iBhayibheli iduku laligoqiwe. Libekwe lapha ethuneni. Ubani owayegoqa iduku? Angena. Indlela ndawo le. Lapha eRandburg.
Umbuso uqinile lapha. Ngangena. Ngathi ngena ngaqala ngabona. Hawu. Naba nalaba bebhola. Engivama ukubathanda. Amehlami ibhola kangibukeli bonke abantu laba. Ngibukela laba black and white kuphela. Hayi ke labo ngiyababukela ke la. Ukuthi ngakhula kabi kufaka black and white. So ngiyayithanda nje black and white. Futhi ngithanda nje ukuthi mathambo hlanganani ngiyababuka ke nje. Hayi laba. Futhi nje kuyihlazo nje una umfundisi. Kungona abantwana laba bathi. Hayi umfundisi athi phela na uthi uqonda ukuthi ngina 2 yamakhosikazi. Yabona nje ihlazo lelo nje. Into yabantwana leyo. Ngathi nangena lapha awunanga nokhoza la. Hawu, nathi ngangithi awunanga nalomunye. Ngathi la. Naye ukhona la. Athola kugcwele khona lo shayi isibhakela nangu ngathi usindwa sikhindi ubani. Matala athola naye nangu la. Athi ngizawushumayela ke namhlanje. Moya ingcwele wathi akochaze nje indaba yeduku. Yini uJesu nakafa iduku litholakala ligoqiwe. Ubani owayegoqa iduku? Ingabe uJesu wathi nakavuka wagoqana namaduku yini? Ingakho uPaul athi kuze ngimazi yena namandla avuka ngawo ngoba amandla avuka ngawo. Lalela mntanami, uJesu azange agoqane namaduku. Amandla avuka ngawo. Iduku lasibonela lona. Iduku lasibonela lona. Ngiyazi ukuthi unenxaki ukuthi hayi ngisezwa kahle angakutholi lokho. Hayi hamba nami nje mbheke nakafa. Lithi iBhayibheli wamemeza kanye baba bathethelele. Uthena kathi Eloi lamasaba kathana. Thixo wami ungishiyelani. Wathi nakathi ngomile iduku indwangu eyayikade iphakathi ethempelini yadabuka phezulu yayoshona phasi ngoba ukumemeza kwakhe kuyayidabula izindwangu. Ukumemeza kwakhe. That is why asisabukani ngamehlo endwangu ngoba indwangu idabukile. Tshela umakhelwane indwangu idabukile. Ingakho ke wathi evuka la iphuma lona iduku la igoqakalela la ibeka lapha lona ngoba noma ungamazi wena indwangu ziyamazi. Ingakho nabafika kwizindwangu ezake zabhathwa nguye. Ngithe izolo Sithole angiphakanyiswa mina indwangu, kodwa mina nangena kwindwangu kukhuluma indwangu ithi ngaba nevalue ke namhlanje. Ayikho nayodwa onganginika yona indwangu ingenzela ivalue mina. Ingane nemoto kukhona eyodwa engathi nangiyishayela bese iyako ingiphakamise. Mina nangena kuyi ungathatha eshayelwa umbheki wayiletha kuGumbi. Once ngingena kusho imoto ubekuphi lo baba. Saze saba nevalue ke namhlanje. Uma ngabe usaphakanyiswa zindwangu yazi ukuthi indwangu iyadabuka. Indwangu yagoqeka. Angiphakanyiswa icathulo ezinde ezimfishane esicijile nezingacijanga azingiphakamisi. Ngiphakanyiswa indoda engaphakathi kwami. Phakathi emkhukhwini engihlala kuwo. Ngene nje ke ngubuke ngithi uyazi unenhlanhla wena. Namasenka avumelane nami. Kuthi ngenxa yakho sine value. Khuluma kubantu abangangizwa la. Liyonakala ke ivangeli kule insuku ngoba abantu bafuna into eziphathekayo ungathi izona eziphakamisa bona.
Ungixolele ngiyayihlekela nje mina. Awayi amen. Ungeke usalitshontsha. Kodwa ukulilungisa Sithole ungalibeki la lizofakwa khona emzimbeni. Liyatshontsha. Usho lawo. Nawo ngwazi njoba ngize nawo la ingoba wekho esakhiweni lawo. Owekho. Elithi waye ngiqubulile ngeza nawo la. Awekho kuphi? Umzalwane esivangeli limlungisile angangeni esakhiweni uyatshontsheka number 1. Yomthole sephethe incwadi ebhalwe phaphama. Uyomthola sekhona abanye bathi usindisiwe kona kodwa use stupid. Awukho ebandleni. Bathi iqiniso linye nje. Akumelanga ubizwe ngegama lebandla. Akumelanga ubizwe ngegama lebandla. Waza ngapha. Usho le mnike nale lelakhe. Kungaba yi-Facebook kodwa uma ingekho esakhiweni qedela okokuqala yenza kanjani? Ntshontshe. Number 2. Kunemibhede lekhaya. Engenazinyawo angazi lembhede iminyawo zayo zashonaphi. Omunye njengoba ngikhuluma nje ubona wakakho umbhede nje. Lombhede usekelwe ngani bazalwane? Ngicela ukubuza. Zakhela ukusekela umbhede le-18. Yingoba azikho qedela. Uyabona na ungekho esakhiweni uzahamba usekela imbhede yabantu. Abangizwa la. Ngicela ukubuza. Ungasekela ngaleli. Akudlalwa la. 3. Usho la. Khona ezinye idini. Sifaka ibhandishi. Zase zibekwa kuphi? Uyasazi wena. Uyasazi wena. Zabekwe emnyango. Zapha. Uvula umnyango ubeke sona umnyango nawo uyavaleka. Ukuthi neta nengizwanga nangithi indwangu idabukile. Ngoba ukhe sakhiweni baza kumboza indwangu. Bakwenza igosa lasemnyango. Kanti amen ushonephi? Angithi uthe uyahamba kule viki. Angithi ithendele yawo. Niyatoyitoye. Ngicela siqine ke. Asikuyeke okunye mntakanondo. Kuthatha umampara ahlanganiswe ingako lithi iBhayibheli laba babuthakathaka nalo strong masihlangane masingahlekani masingabandlululani ngoba noma ungathi ukuthakathaka lo mzalwane ukuze afike ezulwini hlangana kanye naye hlanganyela kanye naye.
Nabakubonayo ungathi strong nje. Awusi strong ngoba uthandaza njalo. Strong nje ngokungena ushumayela. Kukhona abomampara abasekele wena Sithole. Khona abomampara abangisekelile. Kanti njalo. Mncedise. Khona abomampara sondela. Kuthatha umampara bheka le. Ahlanganiswe no Facebook. Kwenye indawo kuphela nobuzwe. Kuthathwe undindindi. Ahlanganiswe nongingingi. Athi undindindi engahlangani nongingingi. Kodwa ivangeli hey umnandi umhlane wami yayibona le ndoda iyashisa. Hunkwamsuthu atlokopana limzulu hakisheba msuthu akiboni muthu ya jangpere liena hashebana haboni mtebele marubona mwana mdimu rikopane halala oh wanesu makala play step makala play kuvalwa kuqala ubani Oba nomampare bandleni ilaba bathandazayo thank you ilaba abenza umsebenzi noma kune conference ebandleni kubonga abaletha abantu ngeimoto sibonga abanikelile sibonga bonke abaletha envelope bazalwana siyayibonga envelope siyayibonga ngeke uzwe ukuthi wasibonga laba bekade bethandaza ngoba umampara kabongwa la Mampara uyobongwa ngale. Ufihlwa yena qala. Play step. Naqala kupendwa umampara. Noma ungathi ubuthakathaka nje. Kodwa into zezulu iqala ihambele wena. Kungasabonakali wena kubonakala uHoly Spirit phakathi kwakho uthi yaba inhlindlu kanti umampara bese la ngikhubeka khona kuzindoda ize nespeaker esingangale mic nesound ufuna ukufaka amakhethi ngeke wafaka amakhethnis ungamshayanga umampara noma ngabe sePlayster umfuna ngespeaker ngoba umuntu othandazayo noma ngasabonakali ufunwa ngezipikiri ingaka uJesu kwangena izipikiri ngoba kwakumkhuba wakhe ukuthandaza bonke abomampara mabalindele ukushayelwa ngezipikiri bese kulenga amakhethnis bangene bomakhelwane yinhlindlu sabani yabani le photo chini bethuna yabani le photo le photo njoba ilenga nje inhle ngale kubhotshozwe umampara khona izinto ezizokwenzeka ebandleni lakho ngoba uvuma izipikiri ishaye wena hlanganisa anginankinga vele ngiyazi umthetho wamatshe vele athembeka phambi kwakho nawuyekela ayekela na sanibona cela ubekela
ngicela ukubuza wena. Uyiliphi itshe wena? Njengoba uzobuyela ebandleni, ngicela ungalingisa abanye abantu. Khona incwadi engayifunda 1959 nangisindiswa. Sobukwe wanikeza uNhleko incwadi. Sobukwe wayefundisa lapha eStanere eJandrel. Wanikeza incwadi umuntu kaNhleko. Nhleko wanginika le ncwadi. Yayinamahlaya amaningi nje le ncwadi. Khona engangilithanda ithi le ncwadi eRussia. Zulu kwangena umlilo waqeda zonke imfene zasha. Sezishila imfene. Umnikazi weZulu wathi sizokwenza njani ngoba abantu imfene bayayithanda. Laba bavakashile labafuna ukubona nje imfene. Wayesecela abantu abangu14 abazotrain ukuthi ba-acte njengemfene. Yeza le 14 iviki lonke ba-acte ehlahleni bedabalaza njengokwemfene. Naliphela iviki kwaphasa 4. Wayebathanda laba abanezigwegwe. Kwaphasa le 4. Wayesekhuluma nale 4 wathi nine anisa act nini. Niyizwe imfene ke manje. Ni imfene manje. Wayesebathengela ingubo. Efana nale ngubo ka Father Christmas. Kodwa yona imfene. Uyangena nje udosa izipho. Ababukayo babona imfene. Bangena eZulu aba 4. Bajabula abantu bebona imfene. Kanti abantu phakathi. Kwaphela inyanga abantu bekhuluma ngeimfene zaseRussia eziwu4. Azi-act. Inkinga yethu ebandleni sithola abantu aba-actayo. Okungekho ngisho itespoon likamoya ingcwele. Ngelinye ilanga enye imfene yathi sathi bamba igatsha lawo fohle. Ngenhlanhla kwakusemngceleni wedrati elihlukanisa imfene namabhubesi. Ngenhlanhla yakhe lo baba lemfene ayiwelanga kule 4 kule 3 yemfene. Wawela ngapha emabhubesini. Kwakunebhubesi elilodwa lapha. Wathi nakawa lasondela. Uthi lo mbhalo wale ncwadi lathi nalisondela yakhala ngolwimi lwayo. Yakhala ngesiRussia ngoba nase usenkingeni awukhali ngesingisi ukhala ngolwimi lwakho. Hawulimsuthu ulakasisuthu Jona ewe umZulu naye ukhala ngesizulu maye. Kodwa khona abantu abangibusisayo nabakhala amaXhosa. Amadoda khona akwazi ukukhala lawo madoda. Hiyo ngedani kuthiwa bamangala abantu ukuthi awu yaze yakhala njengathi kwenze njani. Ngedani ndiyafa lasondela ibhubesi. Uthi lo mbhalo number 1 wavele wahamba kuqala yena. Kwalandela unumber 2 kwanzima. Unumber 2 kwanzima. Lithena lifika ibhubesi lathi ngqi. Sekonakele ka number 2. Kwezwakala ibhubesi lisho kulo ngancami
siqhashiwe sonke siyaphangela siyasebenza vuma nje ngudose ngususe bantwini awucabanga umuntu asayekela unumber 2 kanti siyafana sonke yabona njengoba ukhonza uNkulunkulu ngokurobha mntanami namhlanzana uthatha uyothola inkosikazi erobha njengawe beka la uyiliphi we nenge ngababuka wethwasa buka laba abantu abalapha ya ku TV khona le ndoda yomzwe insizwa hlangane nayo lapha eAlberton bengasayibona ifaka isudu ngibona abantu bayahleka nje ngithi bamhleka ndomuntu emhleka ngaka kanti umfukeni hawu nangithi ngiyambheka enehuye alisekho leliya bhruku eliboshwe ngothayi nakalapha uya actor nakanathi userious njengathi khona abantu ebandleni abanye bamisa amathende wesithole kanti baya act uNkulunkulu asize mina uGumbi nje Gumbi ngathi sengishumayele kangaka ngilahlwe kanti ngiya actor uyiliphi nje ufuna ukuthandaza nawe namhla ufuna umuntu othi yimi loyo lethenda likwazi ukuhamba kanti ngisenkwareni ake kucozwe mina Nkosi woza ngaphambili sikhulekane nawe egameni likaJesu mina angalungisi ngiyazinikela kuwe Nkosi woza ngaphambili ungixolele ngeke ngithi sivala amehlo ufuna abantu abaserious ngempilo baba mina ngeke ngalizwi izwi kodwa ngahamba ngangangena emzimbeni ngangangena esakhiweni God bless you nawe woza ngaphambili namhlanje sifuna ukuthi sikhuleke kanye nawe God bless you wayifaka inhlanhla ekhaya sheshisa phuthuma sesiyavala ngiyabonga ukubekezela kwenu egameni kaNkosi yami mvulele naloyo walayeka uSathane emvulele naloyo egameni likaJesu oh my God uNkulunkulu akusise mama shayela izandla ngegama likaJesu nawe ngene uNkulunkulu akubusise wayifaka inhlanhla ekhaya God bless you laphili ikhaya lakini egameni likaJesu ngakhali sisi ngakhali mntanami fika endaweni right ngesikhathi esi-right kubantu aba-right bekhonza uNkulunkulu right Master Jesus cela ibandla lime ngezinyawo gijima sheshisa sicela ukuthandaza kanye nawe univusile nani kade nifile ngenxa iphambeko lalela nasu uyitholile lenhlalo nasu utholile lo Musa ngenzela into yodwa unga-act hamba phambi kwakhe ngokweqiniso God bless you cela nivule la phakathi kwenu ngizobeka izandla egameni uNkulunkulu akubusise insizwa uNkulunkulu akubusise nawe insizwa oh my God uNkulunkulu akubusise nawe ngizokubeka izandla ngegama likaJesu kubaleke yonke imimoya obumnyama kubaleka ama-drugs kubaleke zonke idakamizwa ngegama likaJesu uye izolo
qaphela lamazwi uye izolo nanamhla nguye kuze kube phakade sondelani kuyo itshe eladelwa ngabakhi namhlanje seliyinhloko yegumbi bonke abasondele kuye bathola isibusiso ukuba babe ngamatshe aphilayo. Uza kutshela uPetro athi ngangiyigwala kodwa nganqela ukusondela kuye nganikwa igama elisha kwathiwa nguPetro kwathiwa phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami amasango eHades angeke lahlule. Yebo Nkosi ngiza kuwe ngitalule uwe Jesu Yebo Nkosi Pamsani Sanders